Amaphoyisa esebenzisana namasosha e-SANDF ajutshwe lokulwisana nokumbiwa ngokungemthetho kwegolide abhidliza imijondolo yase-Albert Luthuli kwacekeleka phansi nempahla eyayiphakathi. Izakhamuzi zithi zilala ey'nkalweni nakuba bezithenjiswe izindawo zokufihla ikhanda. Silala khona lapha, yonke into siyenza khona la. Sicela ebantwini abahlala ezindlini ze-RDP ukuze sikwazi ukugeza nokuya endlini encane. Asazi noma sizovuka sisaphila noma sibulewe. Sivotelani uma umasipala wenza ngalendlela? Zikhala ngokufa ngamvunye njengoba zithi bekufanele kujeze laba abenza ubugebengu kuphela. Okay fine Bekufanele balwe nozamazama bayeke thina. Kungani bebengabhekani nalabo bakulelizwe ngokungemthetho ngoba thina singabantu bakuleli. Sifela izono zabanye abantu. Izakhamuzi zithi zabhalisela izindlu zomxhaso kanti lapha ebeyixhumeke khona imijondolo bekuyindawo nje yesikhashana njengoba bezisalindile. Sicela ihhovisi likaPanyaza noma yena Mathupha afika azozibonela ukuthi ubezozizwa kanjani ukuba izingane zakhe noma umndeni wakhe bebehlala endaweni kulesi simo. Thina sifuna izindlu, kunezindlu zama-RDP lapha eduze. Kungani bengasifaki kuzo ukuze siphile njengabanye? Lezakhamuzi ziphinde zakhala ngabafundi abangakwazanga ukuya ezikoleni kulamasonto amabili edlule njengoba kwacekeleka phansi yonke into ngesikhathi kubhidlizwa izindlu.